Usuka le kona ngoma uhlakamaza bakho bakuthumile uthi woza la erest wena usala ukuthi angangitshela ukuthi ngakhethwa idlozi. Ha wena usayanga futhi usekwakutshela nje lokho usekwakutshela ngakhethwa idlozi mama idlozi. Yazi ngani ngijwayela kakuwena shayba uthi yewena Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nawuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke nje ukuthi siwamela eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ikhona lento engamphethe kahle ngomuntu asethandana naye manje and njengoba la uzoyilandelela kahle athole zonke impendulo ayifisayo. So ke asike sizwe ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila siswami njani? Ngiyaphila nami. Waba sibonga? Mama Jola. Majola ungqulunga. Yebo. Wena Mehla Brown. Mahle kodwa akufanele. Ubuye ukuhlala? Ngiyokuhlala ngihlala eThokoza kodwa emakhaya eSenanda. Uthokoza eThokoza Women's Hostel. Oh okay. Abangena abantu besilisa lapha? Abangeni siswami. Oh all right. So ke awungichazele ke wena ngomuntu wakho uthi nihlangane nini and nihlangane kanjani futhi kwakuyikuphi la nahlanganela khona? Ugayi ngokuhlala ngimazela leswa lengasekhaya eNanda. Okay. Sikhule ndawonye nje. And then mina ngase ngeza ke ngamuva la to town. Ngahlala nogogo eThokoza bese ngiqede ngisho isikole sengizama amathuba omsebenzi. And then uGayi ke nawe uyasebenza ngale eNanda usebenza into zezulu umuntu wezulu. Unetafula nje emtshebheni asiza ngabantu into zabantu abadala kanjalo. Oh okay. Yebo siswami. Mhlawumbe ungambiza ngumuntu onjani? Nyanga isangoma umthandazi. Oh okay. So umthandazi angisho bayaboniswa izinto imbono. Yes. So wena bongasabi ukuthanda lo muntu kanjalo? Cha phela ngokukhula kwakuyinto nje sonke singangayilinde wayena ukuhlupha egule esikoleni buye kwenzeka izinto nje ngigcine nje saqeda impela isikole na lezi zinto ziyamhluphaza kwagcina ekuthini ke into zabantu abadala kwaphoqa ukuthi nje ngoba wazwayana umsebenzi awutholile nje ngenxa lento emhlupha wagcina sesebenza ke la eNanda emtshebheni. Okay. Ungangizwa kabi mengithi mina bongasabi yini ukuthandana nomuntu so because ngiyengibone abantu abaningi abathandana nabantu abanaleso sipho bake basho ukuthi ngaqala nje ukuganga kancane umuntu uzothi uphuphile ngibanjwe ekseni early so ngisho ngale yonto le hayi ukuthi ngithi mhlambe kuyibhadi ukuthandana no angikho lapho. So enye into engifuna ukuyichecka mhlambe ngabe iziphi ezinye izinto nje ezinhle osayikhumbula enenzelana zona nina noba uthi ku relationship yini? Hayi kuningi angisize ngakho ngoba nje even ngisho nala eThekwini ukuhlala uyakwazi ukuthola imali engisize lapho nalapho ekubeni uthi nje usafisa nokuthi ngiqhubeke nezemfundo zami because ngaqeda isikole ngathola umsebenzi. Okay. So nje kuningi angezela kona. Awukazi uzombambe nomunye umuntu ngaphambilini? Cha ngikazi kwayinto yasesikoleni nje funa khona ingasiza. Yadlula. Okay. Manje ke yini le osubambile ke enjengoy understand kwenzakalani? Hayi ubhuti phela nginothi mengifika endlini California uyaqhuma nje usho neminyango uthi ama client ngiyasho uthi hawu ngoba phela ama client ungakhuluma nawe phambi kwami ayikho into engayazi ngawe nje ethi hayi kunezinto indaba zabantu eziyimfihlo kumele ngikhulume nabo eceleni hayi ngafica nezicathulo ngolunye usuku izicathulo zentombazane wathi hayi khohliwe kusho ukuthi intombazane yadi iselapha esigodlweni sakhe yakhohlwa ukufaka izicathulo ngathi hawu umuntu sengazi lesigodlweni exactly into engamtshela yona noma wayithatha esigodlweni wayithatha esigodlweni wayizisa endlini yakhe mesho senzela ukuthi ekwazi ukuthi betholane ethole sezi right. Okay. Then wasiwenza njani? Wachaza nje story nje engasizwa kahle. Asikuhlanganelanga. Ngaze ngabe ngathi ayibonanga umuntu engenza isilima yabo. Kwesibili ngayifica ezinye ngaphansi kwa carpet. Ngathi hayibo kuyanda wachaza nje. Manje pho usisi loyo umthole kanjani? Wenze njani? Okay, kuthenge enye ilanga sihleli noGayi. Ngathatha ifoni yakhe ngibona ilogi ring isave libhayo ngeclient hayi ngithi phela kusho ukuthi hayi serious le ndaba nangu baba futhi ake khona egcekeni ngi-answer ngithi hello
Ithi nje ntombazane baby, ngithi hayi-ke angisazi. Baby client. Ibhale client nje save client no heart. Okay. Manje mhlambe uke wabuye waphinde wayifonela ngifoni yakho ke manje mhlambe wayithatha inamba efonini ya guy. Ngayithatha. Wathini usisi? Ngayitexta ngathi sawubona. Yathi unjani? Ngathi ngiyaphila mina ngicela ukubuza uwenzana nobaba uMhlongo. Avela ngiblue tick nje intombazane. Awukazi uzama uyifonela? Ngazama uyifonela, answer ifoni yathi lo. Ngathi mina imina lo kade texta ku WhatsApp kwenzakalani. Wathi awukahlumele isicefe wena nje. Yayibona nje ukuthi nje kusancane lo khaya Nkosi yami. So njengoba usinezile ke number yakhe simxhumile thina samthola and ukhona la e-studio. Ngabe uready ukuthi ngimlande khona uzokhulumela naye uSinobuso? Yebo. Ngiyakwazi ukublue tick ke la uzobe la phambi kwakho. Hayi ngajabula kakhulu. Singimlande ke. Phela sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usesivumile usisijoyine and nginethemba lokuthi Shem uzokwazi ukukhipha konke okusenhlizweni yakhe ukuze sithole usikahle kahle sithini istory and kwenzakalani. So ke asike sizothi ngabe kuzohamba kanjani. Kunjani? Yaphela njani? Ngiyaphila nami. Sizoba sibona. Ungasithebe. Sithebe. Oh angikaze ngasizwa. Bani uSithebe? Udondo. Shem. Oh okay. Mshengu shabalala ngisho. Oh, sisi uyabazi? No, Baqambona. ngiyaqala. Ubuye ukuhlala. Ngiphumelela nokubhasi ngihlala la eRes. Oh, okay. Yeah. Oh, mawuthi awumazi ke. Ikhona into ayibhalele la ku-show engifisayo ukuthi akuchazele yona yena ukuze uzo understand ukuthi yini ubiziwe la. Ngicela umineze nje isikhathi sakho. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana. Sure. Yeah. Ngiyakubuza ukuthi uyamazi ubonga Mhlongo. Bonga. Yes. Umkhulu lo wasemtshebhe. Yebo yena impela. Ngiyamazi. Wenzana naye? Asingangalutho. Ngibuza. Asilutho. Hayibo, ngiyabuza phela ukuthi wenzana naye because the last time ngicheck ifoni yakhe ngabona nisendelana ama-emoji no like. Hayibo. Asilutho. Hayibo. Awuyilutho kanjani naye? Mfethu izingitshela. Ubaba uMhlongo khona umngane wami ohlala le eNanda yesifunda naye College. Ngangula mina ngingakwazi ukufunda ngilunye ebusuku so wangiyalela yena ukuthi khona ubaba waMhlongo oyinyanga. Yezwa. Uyalapha. Sahamba ngahamba ngicela isiwasho nje wangitshela saba rice naye sakhuluma ubaba uMhlongo wangisiza futhi ngakwazi ukufunda. Manje inamba yakhe singena phe eyiwashweni ngoba phela wena la uzosiza uzela ukuzothatha inamba isingena. Intombazana awungizwa ngiyasho nje ekutheni ukuthi sekufika wena ukuthi uba uMhlongo wangitshela ukuthi mina if iqhubeka lento yami angiphinde ngimfonele. Ngamfonela wasenda no heart, wasenda nama-emoji. Na phela sikuyinkinga yini? Ama-emoji. Anani? Wena mangase ubona ama-emoji. Anani. Usuka le kona uhlakamaza bakho bakuthumile ukuthi woza la eRes wena usala bakuhlanga ngitshela ukuthi ngakhethwa idlozi. Ha wena usayanga futhi siwakutshela nje lokho baba uMhlongo. Usekwakutshela ngakhethwa idlozi. Yazi ngani ngijwayela kakuwena. Shayba. Uthi yewena usuka le kona ngoma uthunywe emakini uzoza la emakini ubhizi uzosala ngithengela bethi grocer nje yonke njaba wena ukhululekile uyazi ukuthi unontombazane ehlala naye uyangazi mina uyazi ukuthi sinengane mina naye ngenaphi mina wena ubona ku right nje right ubona phela mase uthanda mina ha ususathanda wena ngoba kusukela nini udidiswe yilabo 50 rand abo 100 rand ngineza sisi akubona udidiswe yebo 100 rand ngineza akubona ngithi njengama uzokuhlukane naye uzokuhlukaneke naye ngobani uzokuhlukaneke naye uzobona uzothanda grocer manje mangihlona hawu ngizoyithatha kanti ukulanje wena kini hayi bakulapha abawazini ukuthi njengoba uzofunda nje mele uthole uhlangana ekhaya ngeni la manje ubona ukuthi ku-ATM yakho i-ATM yakho yaba wena sifebe sengane nawe nguza hayibo wena nawe nguza hey yazi ngase ngifonele ayibo funa ba yazi wena ngani Fogofu usuka le kini la uzona amadoda abantu
Namadoda abantu. Baphonta ngabakho. Abafuni. Ufuna la abanemali. Abanemali. Uright. Uzophela mntanami. Hayi uzophela sis. Izifa uyisabi. Ngoba uphelile. Awisabi wena Ngoba izifo. uphelile nje. Awisabi izifo. Umhlanga kunezifo. Ngicela ukubuza Sithebe. Ubuye bakuthembisana Hayi mama. Ubaba uMhlongo wangitshela ukuthi mina ngakhetha yidlo. Khethwa idlozi. wathi uzokushada. Uzongishada. Mhlawumbe ungabe besiqalelwa lobola o Hayi beseyindlelweni zokuthi angilobole vele. abomndeni wakho bayamazi. Bayamazi. Umndeni wababa uMhlongo wena uyakwazi. Buyangazi na. Wafika nini shothi ngangikephi mina? Phela ntombi la uqinzile lapha ngibhitile ubaba uMhlongo. Angithi ngiyaziwa ke kubo le. Wenza isilima. Angithi ubona lamathanga lakho Nje. ukwenza isilima. Fresh. Ukwenza isilima. Ukwenza isilima. Ngiyacela ukuthi simfonele. Khona sizoza ngikubona ukuthi sithini isitori ngoba uyachaza ukuthi abakabo uMhlongo bayamazi. Bamenza isilima. Ayikho into abamenzayo ngingakazi umfonela siswami. Ngiyabonga. Ngiyacela isifonisi. Ngeke busy tafuleni lakhe ethengisa. Ngeke busy tafuleni lakhe ethengisa. Hayi bababhizi. Sawubona. Yebo saboleka. Ngiyaphela kunjani? Singakhona ukukhuluma ngakho Matasa? Ngiyeza sese? Singakhona ukukhuluma ngakho Matasa? Hayi ngikho Matasa ngakhuluma. Ngiyabonga. Sikulalele uhlelo elithi umfunane umuntu wami. Mina igama lami nguStufuza la ngamandla eZulu. Nginama guest awu2. Yebo sese. Ngicela ukubuza uyamazi usisi wakaSithebe? Usithola bani? WakaSithebe. Yebo ngiyamazi impela sese. Ngabe usewenze? No, ayekho into eyenzekile. Iguest lami lingibhalelile. Lingixoxela isitori sokuthi libambe efonini yakho usisi wakaSithebe. And samcela ukuthi akasijoyine. Mayifika uthi kuthina yes unawe kwezothando and wena wamtshela ukuthi yena wakhethwa yidlozi. Yebo sese impela yebo intandokazi yami leyo sengakutshela ngiqinile. Intandokazi. Lo ohlala naye endlini ke yena ayona intandokazi. Engakusho wemama ngosami ngicela ukubuza Hayi webonga. Sikulalele nje Webonga. sobawu 3 uku loudspeaker. Kodwa into enjani le nkosi yami? Ngiyacela umchazele kangabanzi ngendaba yasisi lo wakaSithebe because uyachaza yena ukuthi nabantu bamhlongo bayamazi. Shuthi bekuyena kedwa kuphela ongakaze azatshelwe ngayo. Ngiyacela ukuthi umchazele nanokuthi ke ngoba uthi bayadika ukwazi ukuthi mhlambe ukhona yena oyedwa omkhethayo noma mhlambe kubathanda ngowa2. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Yebo. Webonga Mhlongo. Yebo njalo. Ngiyaphila nami kwenzakalani phakathi wakho nale ntombazane yakashabalala noma yakabani lapho nje empofana. Wesithondo sami ngosami ngiyaxolisa nje ukuthi isivela kanje indaba. Oh wena awusiza abantu lapho wena ubhizi uthathana nezinamba zabantu. Awasiza abantu lapho. Sithanda sami ngicela ungilale. Sithanda sakho. Ngizoyilalela. Sithanda sakho bonga. Yini engizoyilalela? Yabona njengamanje ibhizi la. Okay, yakhethwa idlozi mekutheni awungichazela angizwanga kahle awungiphindela nje angikuzwa mina. Noma mhlawumbe indlela oyikhohlisa ngayo mengabe uyivalele la uyivalele khona. Ngakubuza ngecathulo phansi kwamantrust wathini phansi kwamata wathini wathi awuzazi zishiwe yiclient tatweni uyazi ukuthi ubhizi ngani lapha. Ngicela ungilalele sithanda sami unabele ngicela. Ngilalele khuluma. Yebo sithanda sami iyabona sithanda sami okahle ukuthi lento ivele isihamba kuphi isihamba. Ekuloboleni ngenaphi? Mina ngathi ungawongiloboli wena usufuna ukulobola abanye abantu kunengane lapha ekhaya ungakuyikhokheli yona uzoyenza njani ngayo? Ihlala nasemares.
emaresi uyayithemba. Lowo muntu loyo-ke bengathandanga ukuthi evele esevela kanjalo-ke ngoba njengamanje sezoba isishihishi ngixabana kanti bengizokuxoxela sekuhleli kahle phansi sobabili ukuthi bahlanganaphi idlozi lami langibikela kuyena ngafika kanjani. Hayi ke kusho ukuthi mina ngiyaphuma webhudi ngoba wena idlozi lakho liyakukhethela kusho ukuthi mina sukela ndulo mina kusho ukuthi angisiyena usekufikile kokhethwe idlozi lakho mina ngiyaphuma ngoba kodlozi lingikhethile sala nalo makwambeshe wakho bovu ubona ukuthi ngophelelaphi naye mengabe ubona inqubula phambili kunale nalo mahosha lo uzoqhubeka naye kwanje nawe uphelile. Phuma. Okwami nje nawe kuphelile njengamanje. Phuma. Mawengane ngiyacela ngicela ungayenzi lento. Nangu la. Phuma Ufuna ngithini mina? Phuma Ufuna ngithini? Phuma. Ngicela ukhulume kahle. Ungenza isilima mina Phuma. ngibhizi la wena ngiyasebenza wena kanti ubhizi lapho unama client uyazi ukuthi wena wenzani. Uyazi ujiye lapho uzothi ukhethwe idlozi. Uzobuyithatha pheke imali. Sami uzongiyenza ithuba ngiyacela. Hayi ngikulalela. Ngiyakhuluma nento yakho eyakhethwe idlozi. Senda sami. Hello baby. Hello. Ngiyaphila. Hello. Hayibo. Phila nami. Hayibo. Lesigogwana sakho singiveze kumakhamera ke manje. Hey. Hayi shame. Ngiyamangala nami maseqhamuka kanjena phela sesivela kwabanye. Ngicela ukhulume nesigogwana sakho bani ngoba ngeke ngikwazi uvela amakhamera mina. Ngeke ngikwazi. Hayi ngizama ukukhuluma naye sithando sami khulileza. Oh hey sithando sami. Ngicela ngiqhubeke mina nawe kuphelile. Okwami nawe kuphelelisiwe. Naleyo ngane ngeke uphinde uyibone futhi. Sebonga kakhulu. Zalanele ingane futhi ngithanda. Ngiyabonga mama. Uluthwa zonke izinto zasele endaweni konongoma ngokungana kuphi. Sobona uzophelelaphi. Odlala ngazo ngumunqube orange qede yapha kulahlele uzobuya lapha kumina. Lungile. So uneshow ukuthi kahle kahle usafuna ukuba naye futhi. What about izinto osuzoyibeka enhlizweni yakho uzithembisa wena usuzozenza mhlambe naye futhi akuthembisa zona. What about zona? Ngaphela kuyahlola sesamshuthu kwami noma uzophela kanjalo. Kuphelile nje. Ayibo. Yazi akangiboni kahle. Utithiswe zonke izingane la useqhamuthi ukhethwe idlozi. Manje uyamshiya ukusho lokho ngoba nakho kwatile noma mhlawumbe usazokuwehlisa umoya uzame futhi uncinge inhliziyo uphinde uhlale naye. Angazi ngisakuningi nje yabona nje. Angazi. Angazi lento soyithini kodwa ke ngoba anizwani kahle kwamanje ngiyafisa ukuthi nginiphumise noma nginikhiphe ngokuhlukanisa because sifuna ukuba neshow ukuthi niphephile. Ngiyacela ungikhiphele yena oyedwa. Wena ngizokuthola usiza uhlala naleyo ndoda. So ufika kanjani ke nayi indaba siyitholile sivele abaphezu kwetafula ayifihlekile manje and ukade ukhuluma namhlongo ukutshela iqiniso. So uzizwa kanjani? Angazi ngempela. Yazi ngiphatha abhlungu okwezi ingane encane esuka le konongoma izofunda la zodidiswa umhlongo thanda iketi. Yazi nje hayi Ngiyaxolisa ukutholile ungalindeli bathi ke impilo injalo. Kodwa futhi akohlezi kuyi namhlanje insuku ziyahamba uzokhona ukuphila kahle uphola inhliziyo yehle kwaze mhlawumbe one day niyozwana sazi. Askisi. Mbuke lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani qiniso mase seliphuma kwenzakalani angazi ukuthi mayisuka la ekhaya masebona nobaba omhlongo bayothini noma bayohlanganisa kodwa ke mina kwami ukuthi ngibafisela inhlanhla cela ungakhohlwa subscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye.